channel gama uPastor weNingi. Sibonga ukuyithoba nokuzehlisa kuNkulunkulu endonde, uNkulunkulu enivikele ebenani ngasonke isikhathi. Sikhulume ngoPrince sibusiso ukuthi uphupha uphahla lwendlu ohlala kuyo lusukile noma lungekho egcwele amajuba. Somphendula enkaza kwethu ngokuthi sikuveze nje ngokwezigaba ehlukahlukene ukuthi kodwa nje kuba uphawu olubi nolungaphinde lisho kuhle futhi kodwa ke uphupha la ubona uphahla lwendlu noma uphupha ubona indlu engenalo uphahla noma ke uphakathi ngaba uphawu lo usuke luxwayisa ngezivinyo ezizayo empilweni kanti ngabiye kubikela ingozi enkulu noma kubike ukungavikeleki empilweni. Funda izaga la 43 verse 2 la ithi khona udabula emanzini mina nginawo nalapho udabula imfula ayikukhukhula lapho kuhamba emlilweni awuyikusha ilangabi ngeke lishise. Kanti kuyenzeka futhi ngophupha la ubona isakhiwo esingenalo uphahla kube uphawu lungasho mhlawumbe la ukuthi ilungiselele ukuthi ke ngase ke ubhekane nesimo esingahle sikwethuse empilweni noma ungase kuhlukane nesithando sakho ungazelele noma ke ngaphandle kwezizathu esibambekayo. Funda kuNehemiya 8 verse 10 lithi khona ningadabuki ngokuba ke intokozo yenkosi ingamandla enu. Kanti kuyenzeka la mhlawumbe uphupha ke futhi lona uphahla lwendlu luwa kube kuphawu usuke lusho ukuthi ke ingeze kube nengxabano enkulu nomlingani wakho futhi ingagcina mhlawumbe nihlukene. Funda izaga 20 verse 3 la khona ithi ke kuludumo kumuntu ukuhlala kude nokuxabana kepha ke zonke izula ziyaxabana. Kanti futhi ngophupha la ubona isakhiwo esidala esingenalo uphahla nalokho kungaba uphawu usuke luxwayisa ukuthi ke ungenzeka uthole ukudumazeka noma kuzokudunyazwa umuntu omthandayo nosondelene naye. Kodwa ke funda la iHubo 18 verse 3 lithi kuna ekuhluphekeni kwami ngambiza uJehova ngakhala kuNkulunkulu wami ngicela usizo wezwa izwi lami esethembeni lakhe. Ukuhlala kwami noma ke ukukhala kwami kwafika ezindlebeni zakhe phambi kwakhe. Kepha futhi umuphupha uphakathi kwendlu engenalo uphahla kuyenzeka kube uphawu oluhle kakhulu nosuke la selibika ke ngqo noma ukuxhumana ngqo nokhanjelwa ngqo umdali ukhanjelwa nokuxhumana noNkulunkulu noma ke kungasho idalo noma kuthinte la isimo sokuphakama komoya lo usuke kwembethe. Kodwa ke funda la uSamuel lokuqala chapter 2 verse 21 uthi uJehova wamhambela uHana wakhulelwa wazala amadodana amathathu namadodakazi amabili. Umntwana uSamuel wakhula ke phambi kwakhe noma ke phambi kaJehova. Kodwa futhi la umuphupha ke usibona ijuba noma amajuba uphawu oluhle kakhulu futhi ke olingasho mhlawumbe impilo enhle neminene kwesikhathi kungaphinde kusho ukuchuma okwenzayo noma kusho la ukuba nemicabango emihle nokuba ke nothando noma ukuthola nje uthando kwabanye abantu. Naphinde la kuthinte mhlawumbe ukuxhumana ngqo nomdali noma ukuvakashela umoya ongcwele noma ke ukuphakama kwesithumiso kwesikwembethe. Efunda iHubo la 23 verse 6 la ithi khona impela ukuhle nomusa kuyangilandela mihla yonke yokuphila kwami ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Kanti futhi la kuyenzeka umuphupha ubona mhlawumbe ijuba noma ke amajuba uthola ukuthi uphawu lusuke lubeka ukuthi usungaqala kulindele mhlawumbe indaba ezinhle nezijabulisayo engahle size empilweni yakho yabo. Funda ke la uRomans 8 verse 18 la ikhona ithi ngokuba ngithi izinhlupheko zalesi sikhathi azina kuqhathaniswa nenkazimulo ezakwambulwa kithi. Kanti kuyenzeka futhi la umuphupha mhlawumbe ubona ijuba noma la umajuba efika ahlale mhlawumbe eduze kwakho kube uphawu loluhle nolusuke lukhombisa ukuthi kunezindaba ezinhle nezibalulekile ekungenzeka ziyeza kuwe uzozizwa maduze noma kunomlezo othile osukuvela kwelikamoya noma kuNkulunkulu uqobo. Kodwa ke funda la Luke 4 verse 18 umoya wenkosi uphezulu kwami ukuba ke ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu ingithumile ukuba ke ngimemezele ukukhululwa kwesimoshwa nokubona kwezibhumputhe
ngikhulule abacindezelweyo. Kanti ke siyivalelanga ngako kusho ukuthi la kuyenzeka futhi uphupha mhlawumbe ubona ijuba noma lawo majuba kube uphawu oluhle futhi kodwa lapho usuke selikhuluma mhlawumbe ngabantu besifazane abathembekile nabamunene emphefumulweni. Kungasho futhi la ukuba mhlawumbe nabangane abaqotho onabo noma ongasubathola noma ke mhlawumbe ngenzeka uthola inkosikazi yeqotho noma lo muntu onayo njengamanje umuntu oqotho. Kodwa ke funda kwizaga 31 verse 10 to 11 lithi owesifazane ulungileyo kunzima ukumthola, uqhakatheke kakhulu kwendlula idayimani, umyeni wakho uyamethemba ngaphandle kokuzigodla futhi akanasizathu sokuzisola. Sibamba lapho kwengaza kwethu niqhubeke nilandele i-channel, niqhubeke ni-subscribe, niqhubeke ni-refer i-channel nakwabanye abantu, niqhubeke nibuze. Kodwa ke angikhulumela ingaza kwethu I always emphasize ukuthi ngaza kwethu uma umuntu ebuza akabuze ngenkulu inhlonipho. Indlela abuze ngayo usibusiso la ukuthi uphupha uphahla lwendlu uhlala uyusukile noma lungekho egcwele amajuba wagcina nje lapho. Akusindlela right ukubuza. Ngicabanga ukuthi indlela right ukubuza lo ukuthi abingelele ebese ecela ukubuza ukuthi uphahla lwendlu ohlala uyusukile noma lungekho kugcwele amajuba kungasho ukuthini. Lokho kukhomba ukuhlonipha nokuzehlisa nokukhombisa ukuthi you are not entitled to any answer yabo so uyacela. Futhi khumbula ukuthi mina nje I'm not a robot and you are not a robot, so siwe singabantu. Mina ngikhuluma nawe as a person, nawe ukhuluma nami as umuntu angithi, so angeke sisebenzise indlela yamarobot yokukhuluma siyokungabingeleli lokungazehlisi kanza kwethu. So yiloko engakusho ukuthi kubalulekile ukuthi sisebenzise indlela right yokukhuluma nabantu njengama-Africans. Ngiyabonga kakhulu.